angikwazi ukuganwa because money problems mfethu, money problems. Bengithi mina Tsayima ngicela ukwenza like something eceleni yabo. Okay. Besides lokho ukuthi ngihambisele ingane. Ufuna ukwenzani? Ngadecide kahle namanje ukuthi ufuna ukwenzani kodwa zikhona izinto. Uyamuzwa? Ngiyabuzwa. Yeah. Bese-ke ngizobuyela kuwena. Okay. Yeah, because awukhulumi wena Lwandle, yazi angazi ukuthi kodwa ngizoyithini lento. Uyazi ziningi kakhulu izinto efuna ngiyibeke esandleni sakho. Manje uvele ungishayise ngovalo ngoba awukhulumi lutho. Angabeka imali esandleni phela. Kunye nokwengisokubona. Angazi noma uthulame nami noma uthulame uyathula nje. Uyathula